Thank you, Lord. Siphamisa isandla sethu sonke bafowethu. Sinikeza uNkulunkulu udumo olungolwakhe. Akekho ufana nawe. Akekho lingana nawe. Akekho omkhulu njengawe. Uyinkosi engcwele nesithandayo. Ungumqalisi nomphelelisi okukholwa kwethu. Wena izolo namhlanje naphakade awunazi insuku zokuqala nezokuphela. uNkulunkulu ngokwakho awenziwa ngabantu. Awenziwanga nayizulu ukuthi ube uNkulunkulu. Nomhlaba ukwenzanga. Yes Lord, nathi asikwenzanga ukuthi ube uNkulunkulu. Kodwa instead Lord, wena olenzile izulu wawenza umhlaba. Nathi usenzile saba ngabantu bakho nezimvu zedlelo lakho. Sikhothama phambi kwakho namhlanje ntambama. Sinikeza wena wedwa udumo nesibongo nenkazimulo. Amandla nobukhosi namalungelo angawakho. For thine is the kingdom, power and the glory belongs to you forever and ever and ever. Ugcwala umuhle umkhulu uyesabeka. uNkulunkulu ombetha amandla njengengubo. Umhlaba wonke uyathuthumela phambi kwenkazimulo yakho. Nebandla nalo liyakhothama phambi kwakho. Akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho uyiNkosi wedwa. uNkulunkulu wedwa Shelamaya. Ungusomandla usokulunga. Inqaba yethu esithi mase singene kuyo ngisho izitha zethu ayikwazi ukusifumana. Windawo yethu yokubambelela. Hey, uyithemba lethu lokuhlehlela. Uyinkosi ephakeme. Shulu ubukhulu bakho abulunganiseke. Ujulile akekho ngafinyelela la ukhona uphakeme. Akekho ongeqa ngaphezulu kwakho. Umkhulu ubanzi. Akekho ngokusurrounda ahamba ngapha sakuqede. Nabakwaziyo abakwazi. Nalaba bacabanga ukuthi bakubonile abakakuboni. Ngoba inkazimulo yakhe iyashintsha usuku nosuku. Imakherubhi namaserafime asendaweni engcwele athi kuwe ungcwele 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 ngoba abona inkazimulo yakho ishintsha usuku nosuku, isikhathi nesikhathi, umzuzu nomzuzu. Sikukhonzile ekseni, sikukhonzile izolo, sikukhonzile unyaka wonke. Kodwa namanje masivela phambi kwakho sibona okwahlukileyo. Awujwayeleki, awudeleki. Ungcwele, ungcwele, uoshikiki, ungcwele. Hey, ungcwele. Jehova Thixo wemikhosi, uNkulunkulu wamabandla wonke, uNkulunkulu wezizwe zonke, umhlaba wonke udumisa igama lakho. Yebo Nkosi amazulu nomhlaba, yebo adumisa igama lakho. Bayade wena ogqoka umqhele obhala igama lemfihlakalo, nasiwe uwe kuphela. Ingubo yakho igqokile yalineni ibhaliwe umbuso wababusi, ibhaliwe othembekile noqinisile, ifafazwe nangegazi. Inyawo zakho njengethusi livela emlilweni, ubuso bakho buyakhanya njengelanga, lisamandleni amakhulu, amehlo akho bengenza amalanga bomlilo. Izinwele zakho simhlophe njengoboya bezimvu, emlonyeni wakho kuphuma inkemba. Izandla zakho zinamanxeba nothando, yila masondo silemaya, ikaphaela sulimaya, ulusumande silipapa, ekaduli kasuna makho, siliphato alaskazia.
Sunando solamando kunama. Sipitili katobosu tima. Tutututu sititi. Uli potomba zanda. Shatetaya. Uyapila. Uyapila. Iqiniso wake wafa. Iqiniso lesibili wafuka wabafileyo. Iqiniso lesithathu uhleli ngasokunene sika baba. Iqiniso lesine uyabuya masinyane. Bayathe. Kodo kozakata. Yabo Nkosi uthumbayo. Shiliphethi phathumulu. Nihlangene badlala kebethel. Nizothi kudu kuluskindi. Nihlangene isizwe sakhe Bethel. Sizothi Bhadandithi. Nizothi Gedela Suthopo. Awu. Bahlangene labo bathwala ngegazi. Bahlangene labo basizile. Bahlangene labo bathwalile. Oh my God. Kuhlangene labo nqabe nabo. Kuhlangene labo osende yatha. Urabasita. Laba baphula lugibe baphunyuka. Bahlangene. Labo phulugibe. Isitha sibacuphile. Walephula baphunyuka. Laba sabe phambi kwakho. Bazonikeza wena udumo. Thathe ntomiso. Shutuli. Ehane kutaponde sikhatha. Ulufuduli kusu. Ala tudumushitiba. Ile mosuta paya taya. Nawa matondana akho. Nawa matondakase akho. Nasindlalifa. Naba oshito kosa. Nasindlalifa. Naba bahlekiwe. Naba basidisiwe. Nesapha kwakho. Siqonqa abantwana bethu. Sizofela phambi kwakho. Ukunika sibongo. Bayade. Bayade. Oh, Mama Siamo. Lomsindo uzwayo owendumiswesa kuwe. Lomsindo uzwayo owakuthi ucwala umuhle. How can we repay you? How can you repay you? How can we repay you? Siyabonga ngana Nkosini. Singena lutho. Kodwa udumo lungolwakho. Ibonga sakho. Inkasimule yakho. Awu baba sizobonga nje. Awu baba sizobonga. Umoya wethu uyabonga. Inhliziyo yethu iyabonga. Siyabonga baba. Siyabonga wena ukhona izulu lingekho. Siyabonga. Uyakwazi ukulwa indoda yempi. Uyakwazi ukuphatha inkemba. Uqoba izitha zethu. Uyakwazi ukuhlakaza iquku phambi kwethu. Da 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 do do do. Uyakwazi ukuhlakaza iquku phambi kwethu. Wili patina manto sodo bodo. Winkosi. Oh.
bayade wena olungile. Katandos commando salino non shi. Ikatani mandolo matila non scom. Ilas kande keles kola mando shididi. Kulungile kulungulu. Kulungile shani nikete mandono kondeskino. Ila mandulis kila mando shila mai. Sihlanganyela nayikelosi. Sikula nayikelosi. Sithutha uduma sidlulisa kubafundisi. Sidlulisa kubapostoli. Sithatha uduma sidlulisa engelosini. Sidlulisa kulama emakhosini nabasithembayo nalaba sibethembayo. Silinyusela kuwe.